Umndeni wakwaMbambo usulalo benyoni ngemva kwesigameko sokubulawa kwenhloko yalomuzi uMzwandile Mbambo. UMbambo beneminyaka engama-61 wadutshulwa ekhanda izinswelaboya phambi kwabazukulu bakhe. Bezwa ngabafana sebesendlini bekhuluma nomalume, wababingelela umalume bathi yebo baba, emva kwalokho-ke kwaqhuma isibhamu. Then umalume wayehlezi kusofa wasukuma wavela ekamereni wayesethi bangishayele inkosikazi, emva kwalokho wawaphansi. Esikhathini esingangesigamu sehora elinye ilungu lenhlangano eqapha umphakathi u-Avela Nomphahla naye wagadlwa ngezulu lezandla isigelekeqe ezihlalise libhojozi-ke umphakathi wasezimangweni. Semanzini amnyama ngenxa yazo lezi gebengu. Sizama yonke indlela ekhona ukuthi siyile nobugebengu, sisizane nomphakathi, sisizane namaphoyisa, kodwa hayi ngathi kwinhlanga sibuka nomoya ngoba sibulawa left, right and center. Kanti-ke undunankulu waKwaZulu-Natal uNomsadube Ncube ephelezelwa yilowo wayeyimeya yeTheku osaqhiqa izinkantolo uZandile Gumede baye kobhonga emswaneni kuyona yombili lemndeni. Isimo esibhekene naso sibhlungu kakhulu ukuthi abafowethu nodadewethu laba abasiza umphakathi okuyibona abavuka ekuseni kusemnyama baphelezele imiphakathi, baphelezele abantwana bethu mabeya ezikoleni, baphelezele abazali bethu mabaya emsebenzini, kube yibona-ke asebeyi-target yezigilamkhuba yezigebengu. Kubhlungu kakhulu-ke masibona izimo ezinjalo. Yizinswelaboya zigadla ziphindelela kubo, kanti-ke futhi abanazo izinsiza kusebenza ezanele. Kodwa-ke amaqembu alwisana nobugebengu athi azoqhubeka nomsebenzi wawo wokuqinisekisa ukuthi kunokuphepha futhi kulwiwa nobugebengu eNanda. Ezindabeni zethu ku-Channel 163 ulethelwa yiNewsroom Africa, nginguNtando Mnyandu eNanda enyakatho yeTheku.